ngifune ngibingelele bazalwane ngegama likaJesu Kristu, amen. Asiyini incwadi yesambulo chapter 14, siqhubeka sifunda incwadi yesambulo sahluko 14, sifunda uverse 6 no-7. Yebo, Sambulo 14 verse 6 and 7. Uthi ngase ngibona enye ingelosi indiza emkhathini wezulu inevangeli eliphakade ilishumayele kwabahlezi emhlabeni nakuzo zonke izizwe nemindeni nezilimi nabantu. Isho ngezwi elikhulu ithi mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo ngokuba ihora lokwahlulela kwakhe selifikile. Nikhuleke kuye owenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Amen. Amen. Na bazalwane, sasifundile sathola ukuthi le message imessage yokugcina la emhlabeni andukuba uJesu abuye. Now safunda futhi nokuthi uNkulunkulu kungani eyirepresenta le message ongathi ishunyelwa izingilosi. Safunda ukuthi izingilosi kahle kahle azikunikezwanga ukushumayela ivangeli. Ivangeli lishunyelwa abantu. But la kwincwadi yesambulo uNkulunkulu usinikeza izinto ngama-symbols. So lezi ngilosi lezi ezibonakala zindiza emkhathini wezulu ziphethe leli vangeli eliphakade, zirepresenta abantu abazobeshumayela le message yesikhathi sokugcina. And bazalwane, le message sayibuka ngendlela eyiningi nje, sabuka ukuthi le message ngempela kulula ukuyi-identify ngoba inama-identifying mark athile. So izifundo lezi sesidlulile kuzona. Enye ama-identifying marks wale message ukuthi le message iya kuwo wonke umuntu, yabo, kuzo zonke izilimi, izizwe nabantu, njengoba sithola kuverse 6. Now safunda futhi ukuthi le bazalwane yini ukwesaba uNkulunkulu, ngoba into yokuqala esiyitshelwayo lapha kuverse 7, into ekumele abantu bayitshene bayishunyayele kumele basabe uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyabona abantu abamisabi. So sakufunda lokho kwisifundo esidlule. Now iyalandela ingilosi ithi mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo. Sezweni bazalwane. Now ukumnikeza uNkulunkulu inkazimulo kwiBhayibheli lesiZulu kuye kubhalwe kabili noma kusetshenziswa amagama amabili ukusho lento eyodwa. Kuthiwa kumnika uNkulunkulu inkazimulo noma uNkulunkulu kumnika udumo. Sezweni bazalwane, into eyodwa le ngesingesi ithi give glory to God. Ifisa ukuthi singalahleki ngoba kuthi lithi iBhayibheli leli vangeli liya kwizilimi zonke. So wonke umuntu noma ufunda ngeliphi ulimi aka-understand ukuthi sikhuluma ngani. All right. Now siyakhumbula bazalwane, sifunda ngokwesaba uNkulunkulu kunento engayisho. Ngathi mina iBhayibheli la emhlabeni iyona ncwadi ethengwa kunazo zonke izincwadi kumhlaba wonke jikelele. Nenkolo yobuKristu, inkolo yabantu abathi badumisa uNkulunkulu nendodana yakhe uJesu Kristu, iyona nkolo enabalandeli abaningi kumhlaba wonke jikelele. Sezweni bazalwane, ngamanye amazwi mawubuka nje ngezinto ezilotshwe phansi ekuthiwa ama-demographics womhlaba, mawubuka wona izinto ezilotshwe phansi ukuthi bangakho abantu abakhonza kule nkolo nokanjani kanjani, kubukeka engathi iningi labantu la emhlabeni badumisa uNkulunkulu, bamnikeza inkazimulo uNkulunkulu ngoba namanje abantu mabehlangene bethi hayi sisaye esontweni siyodumisa. Sezweni bazalwane, manje umangala ukuthi yini pho uNkulunkulu athumele umyalezo ngesikhathi sokugcina ngezwi elikhulu othi abantu abasaba uNkulunkulu abadumisa uNkulunkulu babe bevela abantu beyenza lento. Sezweni bazalwane, so ngasho sifunda ngathi mhlambe kungenzeka ukuthi thina singabantu sithi siyadumisa kodwa asikwazi ukuthi yini ukudumisa ngokukaNkulunkulu ezwini lakhe. Yazwala bazalwane, ngoba phela sikhumbule ukuthi umuntu odunyiswayo uNkulunkulu, uNkulunkulu okumele asitshene ukuthi yini emdumisayo. Ngoba mina ngingasuka ngidanse ngicule ngidanse ngize ngishone phansi ukuthi abantu baze bashaya ibhosha ngisho bese ngithi ngidumisa uNkulunkulu. Ngiyayizwa leyo nto. Wonke umuntu kahle kahle angenza noma yini ayifisa yakwenza ukudumisa uNkulunkulu. Yingakho kwenzeka njalo namhlanje.
ngoba abantu ababukanga ezwini likaNkulunkulu ukuthi kahle kahle uNkulunkulu yena uthi yini ukumdumisa uNkulunkulu, yini ukumnika inkazimulo uNkulunkulu. Yabona, uma ungabukanga ezwini ungayithola wenza yonke into egameni elithi udumisa uJehova, kanti manje uthola ukuthi udumiselela komunye uNkulunkulu ongusathane, hhayi lo nkulunkulu omdali wezulu nomhlaba. Sobazalwane, kubalulekile-ke ukuthi sizwe ezwini ukuthi uNkulunkulu yini emnikeza inkazimulo, yini emkhazimulisayo, yini emdumisayo. Sizwa manje ezwini. So namhlanje sobuka indlela ezimbili zokudumisa uNkulunkulu. Songena kuyokuqala, asile incwadi kaJohane chapter 15. John 15, yini ekhazimulisa uNkulunkulu noma yini enikeza uNkulunkulu inkazimulo? John 15 verse 8. Bazalwane, iBhayibheli malikhuluma kwincwadi yesambulo 12 verse 9 lithi uSathane, udrako omkhulu, inyoka endala, kuthiwa yaphonswa phansi emhlabeni, kuthiwa yona edukisa umhlaba wonke. Sikhumbule ukuthi siphila kwimhlaba wokudukiswa. Lapho kukhona, bazalwane, ngizothi unqondongqondo ongusathane, iqili elikhulu elispecializa, eliyichule kulo msebenzi wokuthini, wokudukisa abantu. Mawubala usebenzisa iBhayibheli, angikhulumi mina ngezinto zasesikolweni esezadukisa abantu. Mawubala usebenzisa iBhayibheli uthola ukuthi uSathane manje la emhlabeni seyiphile almost 6,000 years. Into ayenzayo kusukela kukhona umuntu oqala Adam no-Eva kuze kube manje, into ayisebenzayo ukudukisa abantu. Lo muntu une-experience ye-6,000 years, ngaphandle nje kwalokuhlakanipha vele uSathane owawa nakho ekuzulwini, esuka nayo ekuzulwini. But more than lokhu kuhlakanipha, une-experience almost 6,000 years. Wabona umuntu mayikhuluma nge-experience yakhe athi lento sekuna-50 years yenza ukuthi lo muntu usuke enesipiliyoni kuleyo nto esuke ekhuluma ngayo, ucishe ngizothini, abe yi-authority, abantu babuza kuye ngenxa yesipiliyoni sakhe. uSathane 6,000 years udukisa abantu. Akekho nakuthina silalele sihlangene sokanje, akekho ne-chance, akekho no-chance bazalwane yokumelana noSathane. Ikhambi lilodwa elokunqoba ukudukiswa nguSathane nali izwi likaNkulunkulu. Yingakho uNkulunkulu esinikeze izwi. Siyazwana bazalwane, yingakho uNkulunkulu esinikeze izwi. Ngiye ngibuze kubantu abathi izwi kwasho icima libhalwe abelungu, abanye bathi hayi izwi iBhayibheli athi ngizwa abanye abantu bathi umuntu hayi mina ngiyakholwa. Usho umuntu athi hayi ngiyakholwa mina, kodwa iBhayibheli angilikholwa. Athi yodwa yakholwa. Ukholwani lo muntu? Ngoba phela umuntu onjalo othi uBhayibheli akalikholwa uyisosha eliyiphuzayo, ngoba ayikho enye incwadi esiyishelwe uNkulunkulu njengabantu ekumele siyilandele. Ayikho, awukho omunye umyalo uNkulunkulu asinikeze wona ngaphandle kwezwi lwakhe. Awukho bazalwane. So mawunqaba izwi, ngamanye amazwi usuke uthi wena uNkulunkulu ungumzali owashiya abantu la emhlabeni wangabanikeza imiyalo. Angikaze ngabona mina umzali ozothi uma izohamba mhlawumbe ekhaya angayiyali ingane athi ayi cha, okuthile ngizokuthola la imali yesinkwa ngizoyithola la, ngisazohamba-ke ngiyokwenza ukuthi nokuthi ngizobuya next week, imali yesinkwa niyithola la, lokhu nikuthola la, ningakwenzi lokhu nikwenza kanjalo kanjalo. Umzali ingane iyayala, ngisho noma ingane seyidedele, ingane seyiyogana, sizalela ingane eyintombazane, iyayalwa. Ukuyala ukhandwa uthando. Umuntu uma umthanda ulokhu ufisa ukumyala, lokhu ufisa ukumyala. Sayenzeni bazalwane? Akumele-ke manje silindele ukuthi thina singabantu sikwazi ukuyala iy'ngane zethu, silindele ukuthi uNkulunkulu kodwa yena akasiyalanga ndawo. Kodwa ayikho enye incwadi ngaphandle kwale.
ngomyalo kaNkulunkulu. So mawunqaba iBhayibheli usuke uthi uNkulunkulu akashiyelanga myalo. Ngisho nje bazalwane, yisho lento ngoba ngifuna ukuthi simthembe uNkulunkulu, silithembe izwi lakhe, silike kulo ngaphezu kwawo konke. Yabona bazalwane, uNkulunkulu uthembekile ngokuqamba. Yonke into masifisa ukuyiqonda asiyeni ezwini. Yonke into masifisa ukuyiqonda asiyeni ezwini. Siyeni ezwini. Mase izwe ezwini kwanele. Sekwanele. Aseni manje ngithe John 15 verse 8 uNkulunkulu yini emkhazimulisayo. Ufundeka kanjena. Uthi uBaba uyakhazimuliswa ngalokhu ukuba ninithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami. Amen. Lelo bazalwane, uthi uJesu uBaba uNkulunkulu nayo into emkhazimulisayo ukuthi sithele ini? Izithelo eziningi. Kuyazwakala bazalwane. Na uNkulunkulu akalindelanga ukubona kimi nawe ini mhlambe i-orange noma i-apula lihluma la ebusweni kuphuma amagrebusi esifubeni seyiza leyo nto. Yeziphi ley'thelo akhuluma ngazo uNkulunkulu athi ukhazimuliseka yena uma ukuthi sithela thina izithelo eziningi. Yeziphi ley'thelo? Izithelo zikamoya. Angisho kunjalo bazalwane. Asiyibukeni ley'thelo. Magalatiya 5 sizofunda kusukela ku-verse 22. Ufundeka kanjena uGalatia 5 verse 22. Uthi okay 21. Kepha izithelo zikamoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Kepha abaKristu. Amen. Sibambile lapho. I hope siyakuzwa lokhu bazalwane. uNkulunkulu ukhazimuliswa ukuthi thina sithele izithelo. Eziphi lezo zithelo? Nazi siyatshela la ezwini ukuthi izithelo zikamoya. Now ziyini izithelo zikamoya? Siyachazela zonke lezi esizifundile. Uthando, intokozo, ukujabula, ukuthula, ukubekezela, ubunene. Siyibona leyo nto, ukukholwa, ukuyithiba, zonke lezi zinto. Ukuthi uNkulunkulu uyakhazimuliswa mayibona lokhu ezimpilweni zethu. Nabo bazalwane ngento eqiniso. Kunokuduka okukhona okuningi emhlabeni. Kule insuku emabandleni into eqhakambiswa kakhulu yilento ekuthiwa prosperity. Ngamanye amazwi impumelelo kwizinto eziphathekayo zala emhlabeni. Kuyazwakala bazalwane. Futhi umuntu ongathi uyaphumelela kwizinto eziphathekayo zala emhlabeni uye abukeke engathi uyena onesibusiso sikaNkulunkulu. uNkulunkulu uyambusisa lo muntu ngalezi zinto zakhe kudumise kuNkulunkulu. Ezweni bazalwane, uthola ukuthi lezi zinto lezi iningi lazo zitholwe ngobugebengu. Ngike ngihlala nabantu abaningi abayithandayo le prosperity gospel. Omunye wakwafika wazosakhela la. Sigebengu somuntu ngamangala mase ngibona la ku-WhatsApp ukuthi hawu lo muntu uyakholwa. Ngabuke manje ngibuke ama-status akhe uyakholwa. Kodwa isigebengu kanjani? Ngaze ngambhalela ngithi hayi mzalwane, umuntu okholwayo yazi akenzi ngendlela ozenzayo. Kunento othe usazoyibuyisa la usazoyenza, uhambe nemali, kanjani kanjani, ngamchazela. Wayithulela nje umzalwane. And nabanye. So ngaze ngabona ukuthi kahle kahle vele uma ngaba umqondo ufocuse kwimali, umphumela walokho bazalwane ukuthi impilo izokonakala, i-corruption. Yabona njengoba manje kuphenywa la South Africa, kuphenywa i-corruption. Kuphenywa i-corruption. It's because imiqondo yalabantu abebenza i-corruption, imiqondo yabo ifocuse kwimali. But if umqondo ufocuse kuJesu, umphumela waloko ukuhlanzeka, i-purification. Kuyazwakala bazalwane.
Now uSathane uyazi ukuthi if umqondo wabantu angawenza ukuthi lokhu focus emalini bese nje sithi hayi inkazimulo kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi labantu iningi labo angeke kube khona izithelo zikamoya ezimpilweni zabo. Abantu bazohamba ngendlela kaSathane kodwa babethi bakhazimulisa uNkulunkulu ngalezi zinto. Abantu baze bashuthe bathi niyambona uNkulunkulu wenzeni. Niyambona uNkulunkulu wenzeni. Kodwa besazi ukuthi akwenzanga uNkulunkulu. Ngesinye isikhathi ngingazi ukuthi ingaba ngempela uyazi ukuthi akwenzanga uNkulunkulu noma umuntu uzitshela ukuthi uNkulunkulu wenza noma ikanjani. Banye mhlawumbe batshela uNkulunkulu ufana nedlozi wenza noma ikanjani. Ngoba phela idlozi liyakwazi ukuthi abantu bayakwazi ukuthi umuntu atshele umuntu ethole umuthi kubantu abasebenza nedlozi. Idlozi lingenziwa noma ikanjani. Manje ngibuka ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu sesamthatha kanjalo. Kodwa bazalwane, iBhayibheli liyachaza la ukuthi into ekhazimulisa uNkulunkulu isimilo, into engaphakathi. Kuyazwakala bazalwane. Isimilo sethu, uthando. Ukuthi sibe nothando. Kahle uma ubuka lezi zinto lezi esizibiza ngokuthi iy'thelo zikamoya, uma uzihlanganisa nje zonke ziveza isimilo sikaJesu. nguJesu onje. nguJesu onje. Ngamanye amazwi uNkulunkulu into emkhazimulisayo bazalwane ukuthi sibe nesimilo esifana nesikaJesu. Uma kukhulunywa ngokuthobeka, sibe nokuthobeka okufana nokukaJesu. Azwakala bazalwane. Siyambuka uJesu uma ufunda ngoJesu ezwini likaNkulunkulu la eBhayibhelini ungezwa ngaye ngabantu. Uma uqala incwadi kaJohane ikhuluma ngokuthi uJesu wayekhona ekuqaleni engulizwi. Ayisho ukuthi ekuqaleni kwaba khona ulizwi, ithi wayekhona kwasekuqaleni. Kwathi kufika lesikhathi ekuthiwa ukuqala waseyivele khona ulizwi. Ngamanye amazwi uJesu kwasikho isikhathi wayengekho ngaso. Azagcizelela uJohane kuverse 2 athi wayekhona kwasekuqaleni noNkulunkulu. Yabona lo bazalwane, athi yonke into yavela ngaye ngaphandle kwakhe akukho kwavela okwavelayo. Ulizwi. Abe sithi kuverse 14 ulizwi. Ukhuluma lapho uJohane imfihlakalo bazalwane into emangalisayo. Uthi kodwa ulizwi lo wayekhona kwasekuqaleni owenza konke kwafika isikhathi lapho waba inyama. Ulizwi waba inyama. Ulizwi waba ingane. Waphathwa umama. Wancela ibele. Niyabuka lo bazalwane ukuthi ulizwi lo wayekhona ekuqaleni noNkulunkulu, ulizwi lo wayenguNkulunkulu. Wayekhona ngabikho lutho. Wehla ulizwi wavuma ukuthi abe yingane. Khulunywa lapho bazalwane ngokwehla, singakwazi ukwehla thina. Ukuthobeka. Kule zinsuku zanamhlanje uma ngabe umuntu ebenemoto kuvele isimo esibuhlungu esimenza ukuthi alahlekane nemoto, ngokuthi nje usenawo umuzi ehlala kuwona bevele ehlala kuwona, ngokuthi nje manje seyizohamba ngamathekisi kuthi kuvele kuthi enhliziyweni engathi angayibulala ngenxa yokuthi manje izinga lokuphila lakhe kubukeka ngathi uyehla. Yini eyenza ukuthi afuna ukuyibulala? Akafuna abantu bambone bamathekisi, angisho, ngoba inhliziyo iphakeme. Bayothi mengibona ngihamba ngethekisi. Kodwa lokho asifane naye ukuze kukhazimulise uNkulunkulu. Wehla. Wangabi lutho uJesu wayengenayo ngisho imbongolo. Ulizwi lo makukhuluma ngoJesu bazalwane kukhulunywa ngolizwi. Owayekhona kwasekuqaleni. Uma ufunda kumaHebheru 7 verse 3, iBhayibheli likhuluma ngokuthi akanakho ukuqala kwey'nsuku, akanasiqalo, akanasiphetho. iBhayibheli uma likhuluma ngoJesu, angikhulumi ngento eyenziwe ngabantu, ngento ebhalwe ezini. Uma ufunda incwadi kwabaseKolose 1 verse 16, iBhayibheli lithi yonke into yenziwa nguye, futhi yonke into yenzelwa yena, iingilosi ezakhe.
zenzelwe yena yonke into esiyibonayo ulimi, kodwa wavuma ukwehla. So sikhuluma ngentobeko. Lokho kwehla kukaJesu okuveza intobeko yakhe kuveza ngisho futhi nothando lwakhe. Veza nothando lwakhe ngoba into yahlisa uJesu bazalwane. Akho ntambo mhlawumbe owadonsa ngayo uJesu ukuthi ehle. Kodwa uJesu into yamhlisa uthando. USathane wayethi uqedile ngabantu. Ngoba ithi iBhayibhile umvuzo wesono ukufa. AmaRoma 6 verse 23. Noma ufunda kuncwadi vele la iqala khona le ndaba Genesis 2 verse 17. uNkulunkulu wayethe umuntu mayona uzofa. Kodwa naku umuntu ubonakala ensimini yase-Edeni engafi. Esikhundleni sokuthi kufe umuntu ubonakala kukhona okufayo yebo, kodwa kuyena umuntu isilwane. Sesibona thina ngezikhumba zaso isilwane kuGenesis 3 verse 21. Kwenzeka kanjani lokhu? iBhayibheli lizokuchaza yazi uNkulunkulu uke athule abantu abalinde bedideke ngento bayicabangisele esithi le nto yenzeka kuGenesis chapter 3 lesi silwane safa lapha babamba izikhumba kuzochazwa incwadini yokugcina incwadi yesambulo 13 verse 8 kuthiwa uJesu iwundlu elahlatshwa ekuqaleni komhlaba ekusekweni komhlaba. NgoBhayibhile ekuqaleni lilona liwundlu lihlatshwa lapha. Kumele kufe uAdam noEva bangapha ngoba uJesu wangena phakathi komuntu noNkulunkulu wathi baba ngizofa ifele icala labo. Ngalolo suku uAdam noEva bakhululwa. Ngalolo suku bakhululwa uAdam noEva. Kulesijeziso kwakumele ngaba bayasithola ngalolu suku. Yize uJesu wafa emva kweminyaka eminingi 4000 years later, kodwa amandla waleso sinqumo, amandla waleso sivumelwano aqala ukuzwakala ngalolu langa. Sezwe bazalwane, kufana nokuthi mhlambe asithi mhlambe mina ngumfundi enyuvesi ngikoleta imali noma mhlambe ngikoleta emphakathini noma ikephi, kube sekuba khona isicebi esingubrother Njabulo esaziwayo. Lapho ngikweleta khona mhlambe enyuvesi ngiyakweleta ubathi hey ndoda manje indlela sokukweleta ngayo seyaxoshwa namhlanje esikolweni. Afike ubaba oyisicebi abe seyisithi uzosayina isivumelwano nalesikole ukuthi uye ozokhokha icala lami. Sayizwe lo bazalwane. And asayine ngempela isivumelwano. Mayisayine isivumelwano uNjabulo ukuthi uzokhokha icala lami. Yize mhlambe angathi hayi ngizokhokha mase kuphela isemester noma athi ngizokhokha mase kuphela inyanga, kodwa mina ama-benefits walezo sivumelwano ngiwathola namhlanje ngokuthi kusukela namhlanje angisaxoshwa esikoleni bese ngizoxoshwa namhlanje. Sayizwe lo bazalwane. So noJesu isivumelwano wasenza nobaba ekuqaleni ukuthi uye ozofa esikhundleni sokuthi kufe umuntu. Uzofa yena ongenacala esikhundleni sokuthi kufe umuntu. Isivumelwano uJesu asenze ekuqaleni kodwa wazofa sekuhambe isikhathi. Kodwa ngenxa yokuthi isivumelwano senziwa ngaleso sikhathi uthembekile wasenza. Ama-benefits walesivumelwano siloke siphila ngawo, bonke abantu baphila ngawo lama benefits bazalwane. So konke lokhu kukhomba uthando lukaJesu. Now ngiye ngibuke izinto uJesu azenzile ngenxa yethu ukusithanda. uJesu abese sithi nangumyalo omuhle ngenishiya nawo ukuthi nithandane njengoba nginithandile. John 13 verse 34. Yebo bazalwane, angazi noma siyayibona yini inkazimulo kaNkulunkulu. So engikushoyo ukuthi bazalwane, uNkulunkulu ukhazimuliswa ukuthi sibe nesimilo esifana nesikaJesu njengoba sonke sifundile ezwini. Yingakho manje kubonakala kwincwadi yesambulo kundiza ingilosi iphethe lo myalo
yezwi elikhulu ithi hayi bonikani uNkulunkulu inkazimulo. Ibona abantu begcwele becula besina bethini yonke into, kodwa isimilo sikaNkulunkulu asinakiwe. Uthini uJesu uma ekhuluma nathi incwadi kaMateyu 6 verse 33? Uthi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nobungcwele bakhe. Yini ubungcwele bakhe? Isimilo. Uthi nayi into yokuqala ebalulekile. Uthi konke okunye kuyolandela, konke okunye kuyonezela. Manje thina sibhizi sifuna izinto okumele ngaba yilandela thina. Yize sifokase ngayo, yize kushunyayelwa ngazo emabandleni. Into eshumayela ejuluke ekhuluma ngemoto, into eshumayela ejuluke athi ngiyabona ama-blessings. Bazalwane, uma ngaba uthola yonke ingcebo ongayithola, uma ngaba uthola yonke ingcebo ongayithola emhlabeni, kodwa isimilo sikaJesu awunaso, leyo ngcebo nje oyitholayo bazalwane izinkuni zomlilo ozovutha ngezinsuku zokugcina. It is fuel for the flames. Lezo yonke leyo nto ozobe uyithola yizinto nje ezobe zikhwezela lo mlilo ezobe uNkulunkulu ubasile uma seyibhubhise yonke into. Uma ngabe uthola zonke lezi zinto kodwa isimilo sikaNkulunkulu asikho. Ngifuna sibone lento yokuqala, uNkulunkulu ukhazimuliswa ukuthi sibe nesimilo sakhe. So very very important bazalwane, indaba yesimilo sikaJesu. Sifunde ngempilo kaJesu, ngoba mhlawumbe sisifunde nje ivesi elilodwa bengingafuni ukuthi ngize ngibe mude kanje kule point, but it's a very important point. Ake sine incwadi kwabaseKorinte besibili chapter 3 verse 18. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Ufundeka kanjena. Uthi kepha thina sonke esibuka ngobuso obumbuliwe inkazimulo yeNkosi njengasesibukweni siyaguqulwa sibe njengalowo mfanekiso ngokuya enkazimulweni, njengalokhu kumi ngeNkosi engumoya. Amen. Amen. Nayizalwane bazalwane, kuthiwa thina sibukani inkazimulo yeNkosi, ongathi sibuka esibukweni. Kuthiwa siyaguqulwa ngokuyibuka inkazimulo yeNkosi, kuthiwa siyaguqulwa sifane nayo iNkosi, sibe nalo mfanekiso wayo iNkosi. Ngokuya enkazimulweni kuya enkazimulweni njengokomoya kaNkulunkulu. Sayibona bazalwane. So kuthiwa into esiguqulayo ukuthi sifane neNkosi, nayo ipoint engifuna siyibone kuleli bhayibheli. Into esenza sifane neNkosi ukuthi sibuke nathi inkazimulo yeNkosi, noba sibuke iNkosi umfanekiso wayo. Ngamanye amazwi ukubuka uJesu, funda ngesimilo sakhe kusukela uJesu esehla eshiya izulu, eshiya isihlalo sebukhosi. Ufunde ngoJesu ehamba la emhlabeni engahlonishwa muntu. Kodwa mawufunda eBhayibhelini bazalwane, iBhayibheli bazalwane, izinto elizivezayo ngoJesu, kuthiwa izingilosi mazimbuka uJesu ngesikhathi engeke eze la emhlabeni, izingilosi mazimbuka zazingambuki ngamehlo kanje. Indlela uJesu aphakeme ngayo iy'ngilosi zisitha ngamaphiko. Yayicabanga leyo nto, iy'ngilosi ezinamandla kanje mazibuka uJesu lo esimazi thina wadelelwa kanje, kodwa ngesikhathi engakadelelwa esesenkazimulweni phezulu. Ithi iBhayibheli wafunda incwadi ka-Isaya, izingilosi zazimbukile, kuthiwa ngamaphiko amabili zazindiza, ngamaphiko amabili zazisitha iy'nyawo, ngamaphiko amabili zizisitha ubuso, zingakwazi uyibuka iNkosi ngamehlo kanje. Kodwa uJesu wehla bazalwane, ngiyayithanda le nkonzo yokwehla, ngoba ukwehla kuyamsiza ukuthi umuntu akwazi ukubekezela noba yisiphi isimo ahlangana naso.
Ngoba mawulahlekelwa uthi vele Nkosi bengenalutho, vele Nkosi wena walahlekelwa inkazimulo yezulu. Nkosi yami walahlekelwa yiyo yonke into. Wangabi lutho. Mawehlile ngenhliziyo uyakwazi ukubekezela izimo. Kodwa inhliziyo mayiphakeme ayikwazi ukubekezela izimo. Ngoba inhliziyo ephakeme iloke izibuka ifanelwe ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. So bazalwane, okunye nje mhlambe okunye engikuedayo lokhu ngokusizwa umoya kaNkulunkulu. Ngabe ngaplananga ukusho lokhu. But okunye engizokusho ukuthi ukuba nesimilo sikaJesu kusiza thina. Kusiza thina njengoba ngisho nje ukuthi mawehlile kuyakusiza ukuthi ukwazi ukubekezela nezimo. Mawehlile. Kodwa mawuphakeme akunjalo. Akunjalo. Sake sidlulele lokho bazalwane. Kunento ebengifuna ukuyisho uNkulunkulu wayifaka nje emqondweni manje. Before ngidlule kule ndaba yesimilo. There is something. Why ngiyikhohlwa? Khona nje into ebeyathi phenye enhliziyweni. All right, akunankinga asidlule kuko. But into ebalulekile ukuthi uNkulunkulu ukhazimuliswa ngokuthi thina sibe nesimilo esifana nesikaJesu. Nayo into ekhazimulisa uNkulunkulu. Ngingakwenza konke okunye kodwa makungekho lokho bazalwane. Oh yes, nayo into ebengifuna ukuyikhuluma. Yabona kwinsuku zanamhlanje siphila kwisikhathi lapho uSathane umelene nomyalo kaNkulunkulu. Umelene nokulalelwa kukaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu angalalelwa abantu umuntu azenzele into eyifeeling yakhe. Ake ngichazele bazalwane. Kukhona ukuholwa ngumoya okungekona ukuholwa ngumoya kaNkulunkulu. Ngoba manje into eqhakambiswa abantu kakhulu ukuthi akumele kuba ngathi kunento wrong mhlambe mawukuthi ufunda iBhayibheli bese ufise ukuthi uphile ngento elotho ezini kaNkulunkulu. Kunabantu bazochamela uqhutshwe nje umoya, kumele ugcwaliswe umoya ukuthi ukwazi ukubona izinto, uqhutshwe umoya ukuthi ukwazi ukuthi kumele wenzeni konke lokho. Now vele kunjalo kumele siqhutshwe ngumoya, but umoya uzosiqhubela ezwini. Umoya uzosiqhubela kumyalo kaNkulunkulu. Siyenzele bazalwane. Ake sifunde linye vesi engifisa silifunde. Le nto ivela bazalwane ngoba uJesu la emhlabeni, uJesu wayemlalela uNkulunkulu Baba. Uze asho uJesu yena seyizofa, sekusele iy'nsuku ezimbalwa ukuthi abethelwe. KuJohane 15 verse 10 uthi uJesu ngiyigcinile imiyalo kaBaba. Sayizwa leyo nto? Na sikobani-ke thina ukuthi imiyalo kaBaba singayigcini? uJesu bazalwane siyamkhumbula elingwa nguSathane eqeda kubhabhadiswa esehlane ezilile. uJesu bazalwane ngesikhathi elingwa nguSathane laphaya uJesu wayekhetha ukuthi afe. Seyifaste 40 days and 40 nights elambile. Wathi uSathane hayi yenza lokhu. uJesu wathi ngeke. Kungcono ngilambe, kungcono ngife ngisho ukufa kunokuthi ngenze into engiyicetshiswe nguSathane. Yezwa lo bazalwane. And namhlanje uJesu uthokoziswa ukuthi impilo zethu zibe njalo. Asifundele leli vesi kumaRoma. Indaba yokulalela uNkulunkulu. AmaRoma chapter 8. Funda verse 7. Romans chapter 8 verse 7. Qala verse 6. Uthi ngokuba ukunaka kwenyama. Verse 6 no 7. Amen. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa, kepha ukunaka kukamoya kungukuphila nokuthula. Ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu, ngokuba akuwuthobeli umthetho kaNkulunkulu. Yebo, futhi kungekwenze. Amen. Amen. Sezwe bazalwane, kuthiwa yini engathobeli umthetho kaNkulunkulu? Kuthiwa ukunaka kwenyama. Kuthiwa kodwa ukunaka kamoya kuyawuthobela umthetho kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi umuntu oholwa ngumoya kaNkulunkulu
uzobonakala ngokuthi athobele umthetho kaNkulunkulu. Angazi noma bazalwane ilizwi kaNkulunkulu siyalizwa yini. Siphila kuyinsuku zomkhohlisi omkhulu uSathane. La abantu bathathe umusa kaNkulunkulu. Abantu bawenza ngizothini isembathiso samanyala njengoba lisho iBhayibheli. Yebo bazalwane, siphansi komusa. Siphansi komusa. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi bazalwane, uNkulunkulu usinikeza amandla ngomusa wakhe, ngomoya wakhe, ukunqoba isono. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uNkulunkulu uyasithethelela izono zethu singenzanga lutho. Asikhokhanga ngenkomo, asikhokhanga ngambuzi, asikhokhanga ngako konke lokho babekhokha ngako ekuqaleni. uNkulunkulu ohlawulile izono zethu, umusa lokho. Kodwa akagcini lapho uNkulunkulu. Ekuqaleni abantu babencike emandleni abo ukuthi balalele uNkulunkulu. Bancike ukuthi hayi, ngamandla ami ngizoyenza lento elotshiwe. Kodwa mase sisemseni bazalwane kaNkulunkulu, sincike emseni kaNkulunkulu, sincike kumoya kaNkulunkulu ukuthi kube nguye olobayo kithi umyalo kaNkulunkulu. Usenze sihambe ngomyalo kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu lowo esiwutholayo singafanele, kodwa ngomusa kaNkulunkulu. Umusa lowo. Ingakho iBhayibheli lithi incwadi kaThito 2:11 kuthiwa umusa kaNkulunkulu osindisayo ubonakale kubantu bonke, osifundisayo. Kuthiwa umusa uyasifundisa ukuthi sidele ungamesabi uNkulunkulu ney'nkanuko nokuhamba komhlaba, kodwa siphile ngobungcwele, abale zonke izinto uThixo lapha athi kulo mhlaba. Kuthiwa konke lokho sikufundiswa umusa. Ukudela iy'nkanuko, ukuphila ngobungcwele, ukulalela uNkulunkulu, kuthiwa yimfundiso kamusa. So bazalwane, ngiyayigcizelela indaba yesibili. All right. Ngisalele u-30 minutes. Ngicela sibone indlela yosibili yokukhazimulisa uNkulunkulu. Second way ukuthi uNkulunkulu ukhazimuliswa kanjani. Ngizama ukuthi ngiqede ngapheli u-30 minutes ukuze sithole isithuba lemibuzo, ngoba ngiyazi imibuzo izoba khona after sesibuka especially le ndlela yosibili. Nakuleyo yokuqala mhlawumbe ngaba khona, kodwa ngibona kucacile. Now sibuka le ndlela yosibili ukuthi uNkulunkulu simkhazimulisa kanjani noma simdumisa kanjani. Ithe ukukhazimulisa nokudumisa same thing. All right. Asini manje incwadi kwabaseKorinte bokuqala chapter 6. Bazalwane, Jesu uyasithanda. Sibona ngezinto asifundisa zona. Chapter 6 verse 19 no 20. Corinthians ufundeka kanjena. Uthi kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya Ongcwele okunina enimamukele kuNkulunkulu nokuba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Amen. Amen. Ithi mbongeni. Leli gama lithi mbongeni, igama elifanayo nokuthi mdumiseni, mkhazimuliseni emzimbeni wenu. Kuyazwakala bazalwane? Uthi umbuso oluPawuli lana, ngenxa yokuthi bazalwane sithengwe ngenani elikhulu, imizimba yethu akuseyona yethu. Kuyazwakala bazalwane? Ngenxa yokuthi sithengwe ngenani elikhulu. Ngakho-ke nangemizimba yethu uNkulunkulu asimbonge noba asimdumise. Mhlawumbe asifunde elinye ivesi elichaza lokhu, likhuluma into ephathelene nomzimba. Asiyeni kwabaseKorinte bokuqala chapter 10 verse 31. Ufundeka kanjena ukuthi ngakho-ke noma nidla noma niphuza noma nenzani, konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Amen. Siyezwa bazalwane? So kuthiwa imizimba yethu akusiyo yethu ngoba sithengwe ngenani elikhulu. Kwakungaba lula bazalwane ukuthi uNkulunkulu asithenge ngesiliva negolide. Kodwa manje ukuthengwa kwethu kwadinga into ebuhlungu bazalwane, ukuthi uNkulunkulu anikele
ngeyona yodwa into anayo iyodwa. Angazi noma le nkulumo iyazwakala bazalwane. Ngisho ukuthi uJesu bazalwane, uyiyona yodwa into uNkulunkulu anayo iyodwa. Zonke ezinye izinto uNkulunkulu anazo, unazo ngobuningi. Iy'ngilosi ziningi, abantu baningi, imihlaba miningi, yonke into. Kodwa ukuhlengwa kwethu kwabiza ukuthi uNkulunkulu ahlukane naleyo nto eyodwa anayo iyodwa. Kwakungekho lula bazalwane uNkulunkulu ukuthi anikele ngoJesu, emnikela ekuhluphekeni nasekudelelweni nasekubulaweni. Akekho ubaba la emhlabeni ongenza into eyenziwe uNkulunkulu Baba. Akekho ubaba ongenza leyo nto bazalwane. Yingakho lithi iBhayibhile u-Enoch wathi uma seyithola indodana yakhe yokuqala uMethusela, u-Enoch wahamba noNkulunkulu. Seyizweni bazalwane, lithi iBhayibhile u-Enoch waphila iminyaka ewu-65 wabe seyizala indodana enguMethusela. Wabese uNkulunkulu wabese u-Enoch wahamba noNkulunkulu. U-Enoch kule minyaka yokuqala ewu-65 wayemazi uNkulunkulu, elazi icebo losindiso. Kodwa wathi esothola ingane, kodwa hhayi, akekho ubaba onganikela ingane yakhe ngale ndlela uNkulunkulu azonikela ngendodana yakhe. Yabona lokho bazalwane kamsondeza kanje u-Enoch uNkulunkulu, ngoba ubona the price paid. So bazalwane, izulu likhokhile ukuze sisindiswe, ukuze sithole leli thuba nje lokufunda izwi. Le nto ithengiwe bazalwane ngenani elingasoze la-afford umuntu la emhlabeni. Namabhiliyoneri singazitshela ukuthi le nto ngoba siyithola mahhala thina singabantu. Kuyabiza lokhu bazalwane sikutholayo. Izulu lakhokha bazalwane izulu. Kuthiwa manje ngenxa yokuthi-ke sithengiwe ngenani eliphakeme kangaka, kuthiwa imizimba yethu akuseyona yethu, nangayo imizimba yethu akadunyiswe uNkulunkulu. Angadunyiswe. Laphaya kwabaseKorinte bokuqala chapter 6, umpostoli uPawulu usuke ekhuluma ngokuphinga. Kwakukhona ukuphinga okwenzeka ebandleni laseKorinte. Kwakuyindawo enokuphinga okukhulu. Wabe sesithi umpostoli uPawulu ebabhalela uthi uyicabanga kanjani ukwenza into enje ngomzimba othengwe ngegazi? Yenza kanjani into kanje ngomzimba othengwe ngegazi? Awukwazi ukwenza leyo nto ngoba wena uthengiwe. Bazalwane bayibuka manje le nto ngenye indlela, bayibuka ngenye indlela. Nathi bazalwane, uNkulunkulu befisa ukuthi simkhazimulise, simdumise ngemizimba yethu. Yona nje indlela yesibili leyo yokumkhazimulisa. Simkhazimulisa ngenhliziyo ngesimilo, then number 2 simkhazimulisa nangemzimba. So uma ngaba mhlambe ungumzalwane, uyakuqonda lokhu ukuthi umzimba wakho akusona wakho waNkulunkulu. Kuyo yonke into ozoyenza, awubuzi ukuthi yini eseyenziwa namhlanje. Ubuza ukuthi umnikazi womzimba bengafisa ukuthi yenziwe kanjani. Kule zinsuku kuyagqokwa izinto eziveza amabele. Ma usazi ukuthi umzimba wakho uthengwe ngegazi, kwakungekho lula ukuthi uNkulunkulu anikele ngendodana yakhe, kodwa ngenxa yokuthi wasithanda wanikela ngayo esithenga. Noma ukwazi lokho uyazibuza ukuthi uthini umnikazi womzimba lo owuthengile lo mzimba. Kube kumele ngaba manje ufile lo mzimba udliwa iy'mpisi, kodwa lo uthengile umzimba uthini uma ukuthi mhlambe ngigqoka into eveza amabele? Uzibuza wena. Uma ugqoka into ey'mfishane njengoba ugqoka into ey'mfishane namhlanje uyizona esesitayeleni, into ey'bambanayo, uyibuza ukuthi uthini umnikazi womzimba uma ngigqoka kanje? Yabona besikhuluma nonkosikazi wami ngisho ukuthi hey, akekho umuntu obekezela njengoNkulunkulu. Ngoba khona nje into ebesike sayikhuluma ithinta nje into ezibuhlungu.
esiye sizenze egameni likaNkulunkulu. Khona omunye besike sahlala naye ezosivakashela ngoba efisa khona into esimsiza ngazo like izinto ze-health. So esho ukuthi yena waphenduka kanjani eZayoni. Hayi ngathola ivangeli eZayoni kanjani. Then washo ukuthi kodwa wahlubuka ngoba abafundisi basezayoni bavele bathatha usisi wakhe bahlala naye akulotsholwanga akuthiwa bamthatha uthi hey baxabana abazali bakhe lo muntu lo okuyena ophendukile bathi yabona manje zuka waphenduka wabezothatha nodadewenu wamsenkonzweni manje bamthathile uthi hey bamthatha uthi baze bamkhulelisa uthi wavele wahlubuka ngasho ngathi uNkulunkulu angazi ngathini uma ngimncoma kodwa uNkulunkulu bazalwane uyabekezela zibuhlungu izinto ezenziwa uNkulunkulu indlela uNkulunkulu adelelwe ngayo lezi esizenzayo igama laNkulunkulu bazalwane lidelelwe abantu zibuhlungu izinto ezenziwa uNkulunkulu ukuthi nje uNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu unamandla uNkulunkulu uyabekezela uNkulunkulu ubekezela ngendlela exakile ngoba ngiyafika ubheke labantu baqhubeka baphila zange bafe ngaleso sikhathi futhi baloke bezizwa iy'ntumayelo bethola amathuba okuphenduka ukuthi baphenduka noma ukuthi abaphendukanga asazi kodwa uNkulunkulu into engiyibone ngayo ukuthi abekezela nakule nto engiyishoyo-ke yokugqoka uNkulunkulu uyabekezela into abe engayifuni kodwa kubekezele lokhu ekufundisa kodwa ekugcineni kumele ukhethe isinqumo futhi osithathayo yiso esizoveza ukuthi ngaba umzimba wakho unikelwe yini uNkulunkulu noma uziphathele ngoba into enikelwe iphathwa ngulo muntu enikelwe kuye so indlela zethu zokwenza izinto noma ukugqoka noma yini ziyasitshengisa ukuthi bazalwane asinikelwe asizinikelanga sisho nje ngomlomo athi umuntu ngayinikela mina kuJesu ngesikhathi esithile ngelanga elithile phezulu bazalwane kodwa asinikele all right now ade ngidlule kuloko ngoba ngifuna ukukhuluma kahle ngokunye ongavamile ukuthi kukhulunywe ngakho lana kwabaseKorinte chapter 10 kuverse 31 kuthiwa noba uyadla noba uyaphuza noba yini oyenzayo konke kwenzele udumo likabani likaNkulunkulu. Now ngiyafisa bazalwane ukuthi sike singene kule ndaba yokudla nokuphuza. uNkulunkulu usinikeze imizimba. Now uNkulunkulu ngemizimba yethu uthe kumele simdumise. Sayizwe bazalwane. Le nkolelo le yokuthi uNkulunkulu ufuna inhliziyo kuphela ayikho, ayisekwanga iBhayibheli. Sekukhulunywa abantu abafuna ukuzenzela ukuthanda kwabo. iBhayibheli liyakhuluma lana besifunda, liyakhuluma nakumaRoma 12. Sekhumbula kumaRoma 12 verse 1. Uthi uPostoli Pawulo uthi ngiyalincenga bazalwane ngomusa kaNkulunkulu ukuthi ninikele imizimba yenu. Nayizwa leyo nto. Ninikele imizimba yenu kuNkulunkulu. Kube ngumnikelo omuhle owamukelekelayo uNkulunkulu. So uNkulunkulu ivangeli likaJehova lisezwini lithi uNkulunkulu bazalwane ufuna inhliziyo, ufuna nomzimba ubuthenge konke ngegazi. Siyakuzwa lokho bazalwane? All right. Now ngomzimba wethu sitshenela ukuthi noba siyadla noba siyaphuza senzile udumo laNkulunkulu. Now ngicela ukunibonisa ivesi elingasisiza elivezayo ukuthi yini esisizayo. Ivesi elivezayo ukuthi yini esisizayo ukuthi sinikeze uNkulunkulu udumo. Mhlambe ngizolisho nje singalibhala phansi ngenxa yokuthi sengifuna ukuphuthuma. AmaHubo 139. AmaHubo 139 kuverse 14. La uthi la uDavid ethi ngenziwe kanjani? Uthi ngenziwe
ngokwesabekayo nangokumangalisayo. Sayibona le bazalwane, uthi umphefumulo wami uyakwazi Yes. lokhu. Amen. Uthi uqala ngokuthi ngizokudumisa. Ngoba ngenziwe ngokusabekayo nokumangalisayo. So bazalwane, ngisho ukuthi ke mina into enye engasisiza ukuthi sidumise uNkulunkulu ngemizimba yethu makufika la ekudleni nasekuphuzeni mayelana ne-health yethu kahle kahle. Into engasisiza ukuthi simdumise uNkulunkulu ngemizimba yethu ukwazi ukuthi imizimba yethu yenziwe kanjani. Into esenza ukuthi manje siyiphathe noba kanjani imizimba, sifaka noba yini emzimbeni, siphuza noba yini ngemzimba, konke lokhu sikwenza ngoba asazi ukuthi senziwe kanjani. uDavide uthi mayibuka umzimba uNkulunkulu ngizokudumisa ngoba ngenziwe ngenye indlela emangalisa nesabekayo. Nabazalwane, ngicela sike sifunde ngomzimba okuncane nje. Nginxa ukuthi bazalwane ngihamba ngesikhathi, ezinye izinto ngizothi kuqaba. Ngicela ukushare nje ama-slides la kule ndaba yokufunda ngomzimba. Sofunda into yokuqala nangu la, lena yi-digestive system, uhlelo lokugaya ukudla. Sayibona lena bazalwane la esithombeni sibona konke uNkulunkulu akudalile okumayelana nokugaya ukudla, kusukela emlomeni la umuntu efaka khona ukudla kwehle ngomphimbo ekuthiwa yini lo mphimbo, esophagus, uze esiswini, bese makusuka esiswini udlule kungene kumathumbu amancane, small intestines, la thina sijwayele ukuthi sithinte khona la kunomkhaba khona sithi isisu, kahle kahle la into ekhona small intestines. Isisu senhla kancane. Bese kuba khona ithumbu elikhulu, colon, kuthiwa ithumbu elikhulu, colon. Bese-ke manje kuze kuzofika la izansi kwi-rectum. Ukudla bazalwane kuhamba nje ngalo mgudu umuntu mayedla. Now why ngikhuluma ngokudla masikhuluma ngomzimba? Yingoba bazalwane iBhayibheli liyafundisa. Mawufunda kwincwadi kaLevi 17:11. Lithi iBhayibheli impilo yomuntu noma impilo yenyama isegazini. Kuyazwakala bazalwane? So impilo yomuntu isegazini kahle kahle. Now igazi likhandwa yini? Likhandwa ulokudla esikudlayo. Likhandwa ulokudla esikudlayo igazi lethu. So igazi njengoba likhandwa ulokudla esikudlayo, mawukuthi sidla wrong, igazi liyangcola. Umzimba othengwe ngegazi uyagula, ube nezifo. Umuntu afe singakafiki isikhathi. Sele sikubhale naleli vesi bazalwane, ngizolisho nje sizolivula. Ngoba wonke umuntu makufika umuntu uthi hayi bese kufika isikhathi. Lithi iBhayibheli uMshumayeli 7:17. Lithi ungabi ngomubi ngokudlulela, ungabi yisiwula. Lithi ungabi ngomubi, ungabi yisiwula. Lithi uyakufelani na singakafiki isikhathi sakho. Sayizwa leyo nto? So into ebulala umuntu singafika isikhathi sakhe ukuba yisiwula nokuba omubi. Mayemazi ukwenza uphambele njalo. Now ubuwula-ke bazalwane ukuthi sifake emzimbeni izinto ezilimazayo umzimba, sesazi ukuthi ziyawulimaza umzimba. Ngiyazi okay, lokho engikufaka kuyawulimaza umzimba, kodwa ngizokufaka ngoba kuyafakwa, ngizokufaka ngoba ngiyakukhalela, ngizokufaka ngoba kumnandi. Ubuwula lobo. Lithi-ke iBhayibheli ungabi yisiwula, uyakufelana singafika isikhathi sakho. Masicabanga bazalwane, uNkulunkulu uyajabula. uNkulunkulu uyajabula yini imizimba ethengwe ngegazi iphelelwe singafika isikhathi sayo ukuthi iphelele? Awusakwazi ukukhuluma ivangeli kaNkulunkulu, awusakwazi ukuyaliya, awusakwazi ukwenza lokhu. Bazalwane, uNkulunkulu asisize. Nangu umzimba, all right. Now uhlelo lokugaya ukudla lihamba kanje. Nala kuseyiyona digestive system, esinye isithombe nje lesi.
uma ngaba sizobuka mhlambe uma kuvela i-digestive system kuye kuvele nezinye izinto ezingeyona ingxenye yayo i-digestive system kodwa ezilekelelayo. I-pancreas le nesibindi lesi ziyalekelela ekugayeni ukudla, yize zingelona ingxenye lolu hlelo lokugaya ukudla kodwa ziyalekelela ngoba kunezinto ezizikhiphayo mase kugaya ukudla. Ake sibuke-ke, asifundeni kabanzi ngalokhu. Ngifuna sibuke bazalwane ama-steps. Ngiyathanda nje masiqala ukufunda ngomzimba sifunde lokhu. Ngoba uthi uDavide, ngizokudumisa baba ngoba ngiyazi ngenziwa indlela emangalisayo nesabekayo. Sizobuka la ukuthi uma uyazi indlela owenze ngayo, ezinye izinto ngeke uzidle, ezinye izinto ngeke uyiphuze. Now, nanga ama-steps we-digestive system. Eyokuqala i-step, ingestion. Ingestion bazalwane yini? Yilapho ufaka khona ukudla emlomeni. Kahle kahle ingestion ukudla, ufaka nje ukudla emlomeni. I-digestion ukugayeka kokudla kuqala lapha emlomeni uma uhlafuna. Okusho ukuthi uma sidla kumele sikwazi ukuhlafunisisa kahle, siyezwa bazalwane, singaphangi. Uma uphanga kufana nokuthi uma une-blender, yabona nje siyayibona le mishini esinayo ekuthiwa ama-blender. Uma ufaka i-blender yagcwala yathi impini, angisho yathi ayiblend, yahluleka ukublenda kahle. Manje nomlomo ugcwala uthi impini, awuhlafuni, ugwinya ukudla kungahlafunekanga kahle. Kubese-ke manje kwenza inkinga la esiswini. Sizoyibona le nto. U-step number 2 wohlelo lokugaya ukudla yini? I-propulsion. Propulsion kusho ukuthi ukuhamba kokudla, ukududuleka kokudla. Njengoba ukugwinya nje ukudla kuloke kuyaduduleka, kuyayichiliza, kuyahamba la kumphimbo wokudla, esophagus. Kuloke kuyehla. Ngisho noma ungadlulele ngesisu kuzokwehla. Noma bazalwane, le nto nohlelo lolu luyamangalisa. Kunama-force ayisimangaliso akudonsayo ukudla ukuthi kuze kufike la esiswini. Mase kufika esiswini kuvuleka i-valve. Mhlawumbe angiyivezanga le nto, angiboni ukuthi iyavela yini. Kodwa la, okay, ayivelanga. La kuhlangana khona umphimbo nesisu, kune-valve la ekuthiwa yi-upper esophageal valve. Kodwa nje i-valve into evalayo. Ethi uma kwehla ukudla, uma kuthinta i-valve iyavuleka. Awuyitsheli wena njengomuntu, awazi nokuthi la kune-valve esiswini sakho. Kodwa ngoba indlela esikhandwe ngayo iyesabeka, iyamangalisa. uNkulunkulu udlale umzimba ukuthi ukwazi ukusensa ukudla, ungena uvule. Futhi le valve le bazalwane, ukuthi mhlawumbe abekho abantu abenza i-plumbing la. Ku-plumbing khona into ekuthiwa ama-non-return valve. Ithi noba ivulekela ukudla okungenayo, kodwa lokho sekuphakathi osekuqalile ukugayeka akukukhiphi. Bazalwane, niyambona uNkulunkulu esimkhonzayo. Kanti le valve ukuthi ivuleke, kodwa lokho ukudla osekula esiswini akuphumi, kungena nje lokhu kuphela. Alright. Propulsion leyo. Ukudla kuyangena esiswini. Bese kwenzeka manje mechanical digestion, ukugayeka kokudla ukuthi isisu sinyakaze. Asisizwa thina kodwa siyanyakaza isisu uma kungena ukudla. Suke sigaye ukudla, sisebenzisa nje ama-force wesisu, ukunyakaza kwesisu, ama-muscle wesisu. Mase wesebenzile ama-muscle wesisu egayile ukudla nakho. Kulandela i-chemical digestion. La manje isisu sakho sikhipha ama-chemical, ama-acid, hydrochloric acid, zonke lezo zinto ukuthi zigaye ini ukudla. Nge-acid ukudla manje kuyagayeka. Inhloso yakho konke lokhu kugaya kokudla ukuthi ukudla kukwazi ukuba uhlobo lokuthi kungene egazini. Ngoba i-rice njengoba uliphethe i-rice, uma usaliphethe ulibukile, alikwazi ukungena egazini linje abazalwane. Izambane lingena egazini linje. Siyayibona leyo nto. Uma udla i-apula lingeni linje. Kumele liqale ligayeke libe ngamanzi, igazi bese lifike lizomuncaza. Siyayizwa leyo nto. Konke lokhu kugaya ini?
kugaya isisu nalolu hlelo lokugaya ukudla. Emva kwe-chemical digestion kulandeka i-absorption. Yini uku-absorba? Ukumunca. Yilapho-ke manje sekufika igazi lizomunca ukudla. Igazi malimunca ukudla liyaqala nje yonke le ndawo igazi lokhu lihamba limunca ukudla. Nala kakhulukazi la kumathumbu amancane liyakumunca ukudla. Nala kwithumbu elikhulu liyamunca kakhulukazi amanzi la nezinye izinto ezingama-salts nezinto ey'ncane ezimbalwa nje. Kodwa igazi liyamunca. Yilapho-ke manje ukudla sekukulekelela kukusiza-ke manje. Siyezwa bazalwane? Ukudla kumsiza umuntu kuphela mase kusegazini. Njengoba nezwi limsiza umuntu kuphela mase ephila ngalo lisempilweni. Kuyazwakala bazalwane? Ukudla noma ungakudla kube mnandi sigcwale futhi isisu. Ma kungagayekanga kahle akukusizi kuyakumosha kwenza opposite. Inhloso yokudla ukuthi ukhande igazi eli-right elinempilo. Kodwa manje ngoba asidli kahle kugcina kwenzeka ukuthi sithi masidla igazi liyonakala. Ngichazela ukuthi kwenzeka kanjani. Kodwa ngifuna siqale si-understand ukuthi ukudla kungisiza kuphela mase kusegazini. Igazi liyafika lizomunca la konke ukudla okungenayo emzimbeni. Bese i-step sokugcina siyini? Defecation, ukuthulula-ke lokhu endlini yangasese. So khipha-ke okusele. Angisho igazi lana ku-number 5 liye lamunca konke lokhu okumuncekayo. Bese kusale-ke i-waste. Okuphumayo kusuke kuyi-waste. Ingakho abantu ngihleke mabethi hey, umuntu mayedla abese athi mayedla mhlambe aphiswe ukuthi aye endlini yangasese. Ayibambe athi angifuni ukuwaste ukudla phela. Ukuthi kusena ngena sengiyokukhipha. Awukhiphi lokudla kusuke kungenile. Yabona ukudla kuyiveze. Ukudla bazalwane mawudla makungena kuhlala la. Seyizwa leyo nto. Okuphumayo kusuke kula. Na ukudla mawudla bazalwane kuhlala ukudla mhlambe 4 hours la esiswini kulo egayeka kuphuma kancane kancane kuze kuphume kokugcina after 4 hours. Siyibona leyo nto. Nakhona sezohamba la ethunjini angisho elincane. So akuthatha isikhathi ukuthi kufike la. So mawudla masaqeda kudla waphiswa usungakhiphi lokudla obukufaka. Ungabe wesaba. In fact ngizonichazela bazalwane ubojabula mawuthi uqeda kudla uphiswe. Into enhle leyo. Now ake ngichazeke mhlambe ngiqale ngichaze nje leyo nto engiceda kuyikhuluma. Ukudla bazalwane masidlile kuyenzeka ukuthi kuhlale la ngoba kusuke kuwukudla okungenawo ukolo. Ukolo yini? Ifiber. Ukudla okungena fiber akuhambi kahle la ku-digestive system. Ayenzeki kahle le process le kuthiwa i-propulsion leyo ukududuleka kokudla. Siyabona leyo nto bazalwane ngenxa yokuthi i-fiber ayikho. Uyabuka ukuthi ukudla la masekuphuma la kumathunjini amancane kuzongena la kumele kukhuphuke phinde kuthi phinde kehle. Ayicabanga ukuthi kumele kukhuphuke. Wonke lawo ama-force omzimba. So indlela uNkulunkulu adale ngakho ukudla ukuthi konke ukudla kube ne-fiber, kube nekolo. Ukudla okune-fiber kubona kanjani? Isikhathini esiningi ukubona ukuthi nje kube brown kube ngathi kungcolile. Yingakho i-rice eli-brown li-brown, i-rice elimhlophe limhlophe. Alikhuli kanje i-rice elimhlophe, alikhuli linje. Likhishwe i-fiber, lirefayiniwe lakhishwa ukolo. So manje umphumela walokho yini? Umphumela walokho ukuthi mawudla leli rice elimhlophe elingena fiber lizohlala isikhathi eside la kuleli thumbu elikhulu ekuthiwa i-colon. Alikwazi ukuhamba, alikwazi ukuyophuma. Ngesinye isikhathi kuphele izinsuku ungayi endlini yangasese. Udla nophuthu lumhlophe alinawo ukolo. Alikwazi ukuphuma. Siyezwa nobazalwane manje kwenzekala ini? Constipation.
umuntu uzothi hawu iphi pho inkinga ye-constipation yazi ukuthi kuyephi inkinga mhlawumbe phambi ngisho inkinga athi nginibalele nje izinto ezingena-fiber sinkwe esimhlophe asina-fiber irayisi elimhlophe alina-fiber impuphu emhlophe ayina-fiber inyama ayina-fiber yonke into unoshukela isho ushukela nje ushukela yenye into sokukhuluma ngayo ngelinye ilanga ngoba manje ngeke ngisithole isikhathi akuna-fiber ushukela upoison uwater nje uwater but-ke asidluli indaba yoshukela ngibala into ezingena so inyama ayina-fiber ngite nanenye futhi nesiko esimhlophe yonke into emhlophe ayina-fiber ngoba ayinakolo yabo okuningi nje okumhlophe ngibeke kanjalo mhlawumbe kurefayiniwe instead of ukuthi kube ne-fiber kugcine seku-edwe ezinye izinto ezibungozi kwimpilo yakho ku-edwe o-bleach uzothi hayi bafakelana u-bleach kwimpuphu yingoba abazalwane bafisa ukuthi ihlale isikhathi eside kushaluka uyabona mina ngine-living experiment engiyenzayo ngoba la njengoba sihlala kwindawo ethe kuba yiplaza ummbila siyayitshalela inqwabi onyaka wonke siyawutshala hayi ukuthi sitshala unyaka wonke sitshala ummbila wonyaka wonke after sesiwomisile siyawugaya siwuhambise esigayeni khona isigayo nje sila iduze naw leyo mpuphu leyo evela kulowo mmbila ozigayele wona ngoba nje ummbila nje kuphela iyashesha ukonakala kunale mpuphu yasesitolo inyala ne-8 nani ngoba inyala ne-8 zifakwe i-bleach zifakwe izinto zokuthi ihlale isikhathi eside kusheluka seyizwa leyo nto bazalwane naw le nto le iyawulimaza umzimba and number 2 akukho ukolo la ngoba uma beyirefine ibe mnandi ingase abantu bathi impuphu igayela impuphu yasemakhaya hayi ngeke awu iyahwaya bathi iyahwaya le entanyeni abayifuni ke ngimangale kakhulu zonke lezi zinto lezi but iyabulala lenene now yini wrong ebazalwane nge-constipation makune-constipation kuhlale mhlawumbe usuku olulodwa ungayi endlini ngasese ukudla lokhu okula kwi-colon yakho kwenzakalani kuyabola ngoba phakathi ethunjini kuyashisa ngisho futhi kumnyama kufanele ukuthi uthathe ukudla ufake kwisikhaftini ukuvalele kuzobola seyizwa le bazalwane especially wakushisa njengoba ubone mawuthesta ngesikhathi sasithestela u-COVID umzimba uyashisa i-temperature iba la ko-36 angisho naw thatha ukudla ukufake esikhafutinini ukubeke kwilanga ubeke nje phandle kwilanga elithi 36 kuyobola bazalwane kuthi kushona ilanga bekubolile ungakudla lokho kudla ngeke uze ukudle but sikudla kanjani sikudla ngokuthi mase kula ithunjini kubolile bazalwane kula igazi liyafika lenza njani liyamunca lento ebolile liyifafaza umzimba wonke ubokhumbula ukuthi yonke into oyidlayo ekugcineni izogcina ikephi isegazini isibonelo salokhu engithanda ukusenza nje sibonakala kalula utshwala umuntu uma ephuza utshwala behlala ngomphimbo buzongenela esiswini seyizwa leyo nto utshwala uphuza ngomlomo kwehle kuze esiswini kodwa kudakwa ini yini edakwayo bazalwane umuntu uma ephuzile kudakwa ingqondo kufike kanjani engqondweni ngegazi igazi elifika umuntu utshwala esiswini emathunjini kwalalifafaza umzimba wonke hayi kwingqondo kuphela yonke indawo isibindi sithintwa utshwala inhliziyo ithintwa utshwala imithambo ithintwa utshwala yonke into so makunokudla okubolile futhi emathumbini lokudla okubolile kugcwala umzimba wonke kubonakala kanjani-ke ukuthi manje sekunokudla okubolile kugcwele egazini isikhumba kuba khona into ekuthiwa ama-skin break out thola ukuthi mhlawumbe namapimpula angawazi avela kuphi ngesinye isikhathi uloku ukhohlela into engapheli ngesinye isikhathi uloke uphathwa yikhanda bazalwane normally indlela uNkulunkulu amdale ngayo ngokwesabeka nokumangalisayo akumele ngabe uloku uyakhohlela akumele ngabe uloke una-skin break out akumele ngabe
uloku uphathwa yikhanda, ungathi ukuthi hayi ikhanda vele into yami. Cha. Akusinto yamuntu ikhanda. Kenziwa ulo poison usuke sewusegazini. Kuyazwakala bazalwane. So manje upoison loku uzungeza egazini. Kwesinye isikhathi igcine lokungcola lokhu kwenza ini? I-cancer. Kwenza amathumba. Zonke lezi zinto. So nje point number 1 lo bazalwane makukhulunywa nge-health yomzimba bengithe mhlawumbe ngiyithinte. Yabona ngithinte nje ngikhulume nje constipation kuphela. Kuningi okunye bazalwane esikwenza ekulimaza umzimba. Engeke ngikuthinte manje ngoba isikhathi sami sengiphelele. But angengime nje kule point. Now into engiyishoyo ukuthi bazalwane uNkulunkulu ukudla kusidalele kona bengekho nje ngalolu hlobo okuyikona manje ezitolo. So manje mawukuthi ngempela sizimisela ukuthi umzimba othengiwe igazi uphathe kahle. Ngamele nasezitolo sikwazi ukukhetha kahle. Ngoba ekugcineni lokho kusiza thina. Uyazi ukuthi angenza isibonelo ngo-BP. Akumele ngaba abantu bano-BP, siyakwazi lokho noshukela. Lapho bazalwane ngikhuluma ngento engeke ngiyibone ngamehlo ngoba njengokuthi siza abantu la ekhaya ngezempilo, nge-health, ngama-lifestyle disease, o-BP, oshukela, o-cancer, zonke lezi zinto nokunye nje. Now nathi ngokulekelelwa uNkulunkulu sizama ukuthi silekelele. Esikhathini esiningi bazalwane kuye kwenzeka umehluko omkhulu ngokushintsha nje kwe-diet. Ngesinye isikhathi uNkulunkulu wenzile umusa, umuntu iphele into, u-BP noshukela, into abantu bebethe ayipheli. Odokotela abafundile namajazi amhlophe. Kodwa mina ngiye ngiyibone ngamehlo iphela. Kwabanye ethola ukuthi umuntu ebejova ephila ngomjovo. Yehle i-BP yakhe, ushukela wakhe, agcine nje seyiphila ngephilisi kuphela. Ungcono kakhulu lokho kunomjovo. Ngoba umjovo bazalwane uwona obulalayo, ogcina wenze lento bathi neuropathy, diabetic neuropathy, iy'nyawo seziloke zihawuzelela, ungasezwa kahle, ugcine sewunqunywa. Uma usesemjoveni kahle kahle usuke sewusendleleni egodini. Ngifuna nje ukubeka ngendlela eyiqiniso, hhayi ngoba ngifuna ukusabisa ukuthi umuntu adangaye. Ngifuna ukuthi sesabe ukuze sishintshe. Akumele urelaxe nomjovo. Lana bazalwane yasake sasiza ugogo la endaweni ejova. Wahlukana nomjovo namanje nanamhlanje akajovi. Namhlanje if kuyakwazi ukusizakala ugogo omdala umzimba wakhe sewukhathele, wonke umuntu angasizakala ngokushintsha nje i-diet. So engikusho bazalwane ukuthi ngenxa yokuthi imizimba asiyazi ukuthi isebenza kanjani, sizithola manje imizimba yethu singamdumisi ngayo uNkulunkulu. Sizithola manje uNkulunkulu singamnikezi umnikelo bazalwane, lithi iBhayibheli olungile, umnikelo omuhle, umnikelo bazalwane uNkulunkulu uzomthokozisa. Sigcina sesifana nabantu kwiTestamente elidala babenikela ngeminikelo eqhubhayo. Sinike uNkulunkulu umnikelo okhathele. Bazalwane ngathi uNkulunkulu angasisiza simnikeze inkazimulo. Ukhazimuliswa kanjani uNkulunkulu? Ngokuthi sibe nesimilo esifana sikaJesu. Ukhazimuliswa kanjani uNkulunkulu? Ngokuthi imizimba yethu nayo uqobo siyinikele kuye. Siyinikele kuye ibe ngumnikelo omuhle olungile. Sithi masidla sifake into ukudla emlomeni, sidlele udumo lwakhe. Lisho iBhayibheli, akusho ngomina. Sithi masiphuza, abakazali bayibuze bathi mawukuthi umpostoli uPawulu uthi masiphuzele udumo kaNkulunkulu, sidlele udumo kaNkulunkulu. Kuyacaca lapho ukuthi akukona konke ukudla okumele ngaba siyakudla. Ngoba phela bazalwane mawukuthi khona indlela yokudla edumisa uNkulunkulu, futhi ikhona engamdumisi. Otherwise bengekayisho leyo nto umpostoli Pawulo beyothi hayi indaba yokudla ongayinaki namsebenzi leyo. Vele asisindiswa ngokudla lokho okusobala, sindiswa ngegazi likaJesu. But ukukhahlazeka komzimba othengeke igazi uNkulunkulu akakuthandi. And nathi bazalwane akasithandeli kona ngoba uyasithanda uNkulunkulu, akathandi ukusibona siloke sigula kanti besingaphila. Yabo. So yonke lezi zinto uNkulunkulu asifundisa zona namanje lezi ezempilo lezi
kwenziwa uNkulunkulu uthando. Ake sivaleni-ke ngomkhuleko. uNkulunkulu onomusa ojule kakhulu, Nkosi yababazeka, siyakusaba ngokuthi uyamangalisa. Zonke izinto zakho zijulile, masibuka ngokuthi umzimba, indlela owudale ngayo, uyamangalisa. Siyacela uNkulunkulu ngegama elinamandla likaJesu sithethelele Nkosi lapho sithe singakudumisi ngezimilo zethu, lapho sithe singakudumisi ngemizimba yethu. Cela Nkosi ucathulise, usifundise, ube uNkulunkulu onesineke, uNkulunkulu onothando olujulile. Siyakubonga Nkosi ngokusifundisa. Siyazi ukuthi nje Nkosi njengoba usifunda akungoba Nkosi mhlambe usijaja Nkosi noma mhlambe usikhondema, kodwa Nkosi ingoba uyafisa ukuthi siphile. Siyakubonga kakhulu-ke. Sicela konke igama likaJesu Kristu. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just